Asibingelele babukeli ba iBlack Live TV igama uMamelo wakaZondi kanti ke njengamanje sikhona ehlelweni lethu lumnandi kakhulu isikhipha khona izimfihlo sivashela yena ubhuti wethu siza ukuthi yona iphi imfihlo yakhe ayiphethe namhlanje afisa ukuthi azidlulisele yona. Sawona bhuti njani? Yebo sanibona njani? Ngaphila. Sikhona. Ngathi angazi noma une-energy lemfihlo yakho ufuna uzoyisho ngeconfidence. No man yazi kahle. Akona ngicishe ubeka kanjalo ukuthi ukujabula kuningi. Ujabulise kuzokhipha imfihlo? No, yabona lo. Hayi mhlawumbe nawe uzoza ukuthi hayi cha. Khona ukujabula okukhona kahle sise yeah. Yona imfihlo yakhona lo yayi ekufuna nje ukuthi ngiyidedele. Yazi ure ukuthola abantu ezokhipha imfihlo smile. Hleze novalo esaba. Kona angithi kona anginawo ukusaba ngalodlela but ngesimo esesenzekile isona lesi esinawo ukuthi sibuye sethi ukungijabulisa kancane kodwa futhi at the same time khona lokho phela ukuthi ya inkinga umfowethu lo okwenzeka yonke lento leso yeah but ke so udabuka ngakephi? Hayi mina ngokuhlala ngila endwedwe. Ngihlala endwedwe. Okay, ukhulele khona. Ngikhulele khona endwedwe kodwa ke angihlale endwedwe. Okay, yiphi imfihlo yakho namhlanje nje ufisa usitshela yona? Silandise kabanzi. Yazi lana kusho ukuthi ekhona umfowethu lana siyabangana yena bese sesibabangana isikhathi eside kakhulu naye sikhula nje khona la endaweni. Senza zonke izinto sihlala naye ekhaya ngibuye ngiye kubo nje. Uyazi umuntu engithandana naye nami ngiyamazi umuntu othandana naye nje sinalobo budlelwane nje lokuthi nje sijola ndawonye sikwenza yonke into ndawonye. Manje into efika ba inkinga lana ubhuti lo mfethu lo usanda ukungikhiphele inkinga lana ukuthi ke usevele wakhulelwa isuma wengane yami. So kahle ubengichomela hayi ukuthi ubengichomela ukuthi mina ngathi ngilo muntu onokuyitshela so wavele wathi akangigcwalisele wakhulelisa umuntu engithandana naye and umngani wami lo sikhuluma ngaye umngani wami impela nje njengoba ngisho ukuthi besikhule ndawonye sizwana kumnandi yonke into. Manje nje ya nami ngithi angiqhamuke namhlanje ngithi hayi ngimfihle lento ke emqubeni. Ngakho imali phela ungamuntu lokumithisela umangani yakho ukumithele umuntu wakho esebezwana ingane kufanele ngaba phela lento into enkulu umuthi umngani wakho benzwana naye. Ya kona angifuni uqamba manje ngiyabona ngiyithola ukuthi kwenzakalani engichazela hayi inhliziyo yami yaphuka kakhulu yaphuka ngasho because njengoba ngisho umfethu bengimthatha njengomfethu nje nomfethu. So manje lento ayenzile impela hayi angifuni uqamba manga la yangiphatha kabuhlungu because wathatha umuntu ngimthanda kanjani wavela wamkhuleliswa and uyangichomela ngalokho so manje nje yeah. Okay, so wena yona iphika imfihlo ofisa umkhiphela yona? Hayi phela kuthiwani ukuzwa kuthiwa indozo yajika. Hayi nami kube nje khona ngoba phela sijwayele naye cha umfethu sengivele ngayithi mangathola nje nami ukuthi ngiyibuyisele into ngakuyena yena wathatha intombi yami umfethu mina sengivele ngayitholela nje uma wakhe ngavele ngayithandanela noma wakhe manje uma wakho usekhulelwe inkinga yakho uma wakho ukhulelwa sengizoba ubaba nje impela. Iyona into engijabulisa ukuthi hayi sengizoba ubaba yeah. Yeah. So ukhuleliswa umangani yakho nawe usuvela umthathela uma wakhe? Phela njengoba unamdlalo besodlala ngithena wangigcwalisela wasathi uma wengane yami. So manje simple mina ngivela yabonza yazini angivele ngigibele phezulu impela nje cha. Ngivele ngidlalele etshene efa impela. Imake niyalingana nalobhuti? Siyalingana impela nje siyashana kancane ukuthi siyalingana impela. Ayena usekhulela kodwa phela yawusekhulile kodwa angeke uzumbone usemdala. Ukhona lo mama. Ukhona we. Hayibo. Usangathi usamncane mawumbuka kodwa yena impela ukhona impela. Niqala kanjani ke ninaki indaba yakho noma wakhe? Cha phela mfethu lo angithi njengoba nginokufika kubo ngizombheka kwesikhathi ngiyafika mhlawumbe sothi ngiyafika kwesikhathi akekho
uma wakhe ngimcele mhlawumbe angicele mhlawumbe ngimsize ngaloko ngimsiza ngakho nje ngifana nengane kuyena yabo bengifana nengane lesijwalana kanjalo sajwalana izinto zavele zashintsha esikhaleni savele nje hayi wavele wangifuna phansi umama wangifuna phansi phezulu manje nje hayi savele ngabona hayi cha angeni nami awu phela yona ngibona sekuyilona thuba nami ukuthi ngiyibuyiselele phela lo mfowethu wangilimaza kabi sister uyacabanga ukuthi umngani wakhe akudela umuntu othandana naye umuntu athi othanda nawe umthandayo amkhuleliswa so manje ngibala bonke hayi uma wakhe mengijabulisa kanje ngijabulela kanje ngithambela kanje uma wakhe wavele wamshela wena hawu ngamdlaladlalisa nje ngamdlaladlalisa nje kujwale washo ukuthi hayi naye cha kusho angazi noma mhlawumbe kodwa savele sazwana nje sathandana nathandana namfihlela lo ya kona phela bese lesifihla kule ngifika ngathi ngizobheka yena kwesinye isikhathi mayefika ngikhona bengithi hayi bengizobheka wena yabo ngiyafika nje bengizobheka wena kwesinye isikhathi ngiyazivela umngani wami siyaxoxa akekho yabo so yeah so manje usethu ubhuti lo usenengane nentombi yakho ya impela unengane nentombi yami so wena ufisa uzomtshela ukuthi ukhulelisa uma wakhe hayi no mina ngifuna ukumtshela ukuthi yabona manje akehlise igazi phansi sengubaba wakhe senge-stepfather sakhe ingane yakhe leyathi ingane yami sengumkhulu wayo manje ngingakho nje ngifuna ukumtshela ukuthi akarelax athele igazi phansi manje nje ya seziyakhala-ke manje seziyakhala yazi angazi noma ngiphelelwe amazwi noma ngiphelelwe imibuzo noma kwenzakalani kodwa manje ucabanga-ke wena-ke uzothini yena ubhuti noma unandaba ukuthi uthini ayi angiyabona-ke lapho-ke angifuna uqamba ngayo angisanayo indaba ngaleyo ndlela leyo because phela uyabona hayi lasi khona umfowethu besizwana kodwa manje into ayenza kumina kuthiwa amadoda ayipheli sengama nelimi ezetsheni ngale ngathi uthola ukuthi umithise intombi yakho wezwa kanjani wathola kanjani uyena wangifonela cabanga wangifonela ungitshela ukuthi ekuse mina ngiyayitshela mina ungitshela ukuthi ngingcono mina khona into engiyiyona so lengane ngiyitshela ukuthi yami akuyona yami eyakhe lento yokugcwaliselana lokushini ukuthi ya uyangigcwalisela nje kahle kahle wayengigcwalisela wayitshela nje wayengigcwalisela nje mfethu cabanga wayengigcwalisela ukuthi wangigcwalisela so manje naqhubeka nazwane sekutshelile lokho uthi phela lapho bezizwana kodwa lokho phela lokuzwana lokho yabo yazi na ukuthi ngasho bese simakethana kodwa phela bezizwana phela because yabona ngesixatshaniswa umuntu wesifazane ngingazi-ke noma uma wakho uzosixabanisa yini kodwa phela yabezizwana kodwa hayi ngale ndlela esasizwana ngayo before ya because phela yabona umuntu mase sekwakwenza into embi uhlala nawe ubuye umbheke ngithi yabo comfortable ya ngihlale ngihlomile ya hayi wahloma-ke kodwa na hayi hloma kwahlomile hayi phela kusho ukuthi nabasekhaya banami ngoba naku nje impela hayi yabona sengubaba sengomkhulu futhi ngibona i-confidence oqhamuka ngayo but-ke anyway asike simfonele ubhuti simuze ukuthi uzothini hayi asimuze ukuthi yena wakufonela private wena manje umfonela ayabona manje cha ngifuna uma ukuthi umile aqim phansi asike sizame simfonele simuze ukuthi uzothini Correct much. sanibona bhuti njani Correct. yes ngikhuluma nomamelo from Black Life TV sinohlelo la sithi khona sikhipha imfihlo sike sifonele abantu umuntu esaba ukuthi akutshela inkinga yakhe esiqu aze la kwi Black Life TV ukuzomlekelela ukuthi akwazi ukufonela sikhipha imfihlo yakhe so sivakashelwe ubhuti la uthi umngani wakho khona imfihlo afisa ukudlulisela yona Correct. Irast. hola hamba kanjani mfethu Correct Pariam Mashan. kushapu mfethu kushapu Pariam. Angisakwazi Pariam. ngikhona mfethu uyazi nawe ukuthi umuntu matasatasa ngapha nangapha music nani yabo kodwa umuntu uyaphusha mfethu
manje yazi kahle mfethu yazi kune flow eshayekile la kodwa phela ngithi uyazi nawe ukuthi khona lesimo esake senzeka wathi nawe cha yazini ngesicatshaniso abantu besifazana ngithi mfethu. Sipson lesimali bhoriyami. No hayi indaba yemali angithi usakhumbula ukuthi vele ngithi uma wengcosi yami ukuthi wamkhuleliswa kanje intombi yami ayikhuleliswa yenze usewuma wengcosi yakhe ngithi manje. Correct much. No mfethu yazi kunephutha elenzekile yazi njengoba kwazi umuntu elebhizi ngala nawe ubhizi lapho umuntu usevele nje wazi wakhuleliswa uma wakho kanjani yazi kahle mfethu ngifuna ukutshela ukuthi yazi sengithandana noma wakho manje yabo. Mfethu manje. Cha mfethu hayi mfethu asingacabani ngeke sixabanise mase ngikutshela manje ukuthi yazi ngifuna upase kabuhlungu osimanje yazini uzothola vele ukhulela uma wakho mfethu yabo usuzoba uyabo nje manje sengistep father sakho so wazi kathi njengamanje sengistep father sakho lengane yami lengane yakho leyo le wayithatha kutheni yami Ngayibo efesu malalela mfethu hayibo azikho hayi efesu ungakumhlangisa ngento engekho bhoriyami ayizazikho lezo uzobona ke after 7 months ngoba ngicathi inyanga yesibili le ekhulela uma wakho yabo ungalokho uvala ucingo yini manje sevele walivala lokho arucingo yazi mhlawumbe ucabanga ukuthi udlala ngaye hayi ucathi kuyadlalwa miye uzobona after 7 months ukuthi hayi kusengempela kudlalwa mhlawumbe usafuna ukuyetshisa kahle so wena uzizwa kanjani ngalodaba uzwenza njani what if nje afike lapha anilimaza alimaze ba mawakhe wena mhlawumbe hayi mina yangenze lutho mina asizame futhi simfanele asimzabe futhi asimzame kodwa ke hayi ngiyangenze lutho mina Nothi siphinde simzame ngabe phela hayi Zia Khala Sawona yes but njani correct wavala ifoni manje kabuhlungu kanje mfowethu lo ukhona so ingakho sishilo sathi it's Black Life TV sifisa ukuthi sixazulwe inkinga sizosiyafika yini kwi-solution hayi mfethu angishange itori mina angishange itori mfethu lo ngifayile yami silayini ongekho mfethu kanjani mfethu ngeaudit ni cela ukhulume naye mfethu umuntu mfethu angimuzwa straight hayi no mfethu hayi mfethu ugrand my brother unganyukela ushukela mfethu wakithi awuthe wena ngeke sixatshaniswe nje amatheke lasezosixabanisa yini manje mfethu uzongibhayinetha mina ngikubhayinethanga nje wena ngale nkathi uncukuma wengane yami yazini-ke hayi bo phela uma uzobhayinesa ubhayinesa ubaba wakho usukhohle ukuthi ngubaba wakho manje hayi yazini hlonipha uma wakho mfethu wazi ukuthi ukuthi nje manje ngubaba wakho uyingcosi yami yabo ungalibele nje ubanga umsindo bringana into engekho mfethu yabo asingacatshaniswa kamathekeni sojahana-ke mahosi kanjani kodwa-ke manje uyabona ukuthi kahle ukuthi into useyiboyile ugcweleke manje-ke uyabona ukuthi ubani ogcwalisela omunye manje sekugcwaliselile-ke manje ngubaba wakho wazi nje lo ukuthi leyo ntwana leyo ubole uthi intwana yakho sengumkhulu-ke manje ube grand ne alright ayimashile bra wami ungimengelelele lapho kwesithandwa sami yazi ungimengelelele lapho kwesithandwa sakho uma wakho umtshela ukuthi hayi ngizombona ntambama yazi wafina walivala eciko lo mfethu kodwa hayi yabona manje use-right awuse-right hayi nami sengiyi-grand sengiyi-grand so nje wena manje kuzwana wena usanandaba yabona mase sekhulumeza amagwazi uyabona ukusho ukuthi akusekho ukuzwana kodwa phela uzobhodla uzobhodla ngiyakubona ukuthi uyajabulisa le ngoba nawe wabhodla yazi thatha intombi yakho uyazi yiphi yona vele intombi yakho aniphindanga nazwana hayi ngavele ngahlukana nayo ngiyashapa nsi yonke into yabo phela umuntu meze kwayona kahle yabona wabothi ithatha ish
Hey ngoba amantombazane. Yabona njengoba mfethu. Yabona ubra wami umuntu engihlala naye. Umuntu esithandana naye aphinda la eduze hayi ngeke wayena ngabona ukuthi hayi usamdanger. So ngicona vele asuke lo mfethu ngizombona ukuthi ngidila nawe kodwa manje ngoba sengimbonile sengigrand nami. Hayi. We even manje yabo sesigrand. Yabo ukuthi bekufanele simfonele noma wengane simbuze ukuthi uzizwe njani ngoba phela wamshiya wathandana usuthandana manje noma wendoda yakhe. Yazi bekungasebenza kanjani inkinga ngisanayo inamba yakhe yazi inamba yakhe ngavele ngadelete yonke into mina ngadelete inamba yakhe delete inamba yakhe ngamkhohlwa nje ngamsusa nje esombeni ngimbona le nobhuti wakhe la nayo lo mfethu lo makuthi babonana mhlawumbe ngaleso ikhathi kodwa nje mina naye ngavele nje ngamkhansela straight. Hayi babuke Kodwa mshona mhlawumbe uma seseyizwakeke le Shandisi uzozwa ngoba phela uzoza ukuthi hayi ya ihamba Black Live TV yazi nalo ukuthi alishoneli ngenazo izalo zanamuhla uzwile yena ukuthi hayi cha ziyakhala ngempela umngani wakhe ulale nentombi yakhe yena wavela wabuye wazulala noma wakhe wammithisa asihlangane okuzayo please don't forget to subscribe to YouTube channel yethu. See you next time.